Ngiyalibingelela weinsizwa. Uyabona webabhemu. Ubozazi ukuthi unebhadi. Uma wazala ingane, wazizala emantombazaneni ahlukene. Okusho ukuthi emzini ehlukene. Ngoba kuleyo mizi ubuningi bayo njengoba nasempilweni ubuningi babantu bonakele. Njengoba nasemakithi ubuningi babantu emagcekeni bonakele. Akwenzeki igceke lonke libe nabantu abaphilayo. Manje ke insizwa uyithola ingane zakho ivivinyekile zagogoda ekutheni zikuzonde ngenxa yezinto ezitshelwa zona ngawe kuleyo mizi ezisalwa kuyo. Phinde futhi mazine ebhadi ngokwanele zizisondeze eduze kwabantu ezazi ukuthi bangabomndeni noma mayihlangana nabo zikhulume nabo igeqa magula ngoba zazithaba umndeni. Kanti zisondeza kubantu ezingazi zona ukuthi bawuzonda kangakanani umuzi wakini. Akukhathalekile ukuthi abanye abakhona egcekeni. Umuntu phela kuyenzeka angaziboni ukuthi umuzi uyawuzonda azonda umuntu othize phakathi egcekeni kanti lo muntu uyena umuzi. Umuzi akizi indoka. Siyathola umuntu uyabona nje uma ekhaya konyo kukhona ugogo nomkhulu bese beyashona kusale omalume athuthe omunye umalume ayele nomunye athutha ayele isali indonga bezinogogo nomkhulu uhamba abathandazi nezangoma bathi kufanele uye komalume uzoya indongeni cha uzoya lapho omalume bengakhona. Angithi uyabona ukuthi ekhaya komalume kuphi uyabona ukuthi umuzi ubani umuntu umuzi akuzona indonga umuzi umuntu ikhaya konyoko omalume bakho. Kuyenzeka abantu bangazi ukuthi umuzi bawuzonda mabezonda umuntu othizo yedwa nje noma ababili noma bangaki bangazi bazonda umuzi wonke bebetshela ukuthi kusekhaya ngandlela thiseni nje. Uthole ukuthi ingane zakho izophinde futhi zibe nebhadi lokuthi abantu ezibuza kubo ngawe bazitshela ububi zibuze konina bazitshela ububi zibuka imvelo ukuthi ithini imvelo ngawe. Thola ukuthi imvelo imelene nawe hayi ngoba imelene nawe imvelo ngoba ifuna abantu bafezekise konke abayikhona enhlizweni zabo bese iyagcina imvelo siyenza ukuthanda kuyona. Kodwa ngalesi sikhathi kusenzeka lezi zinto imvelo imelene nawe ayikho into yenzayo elungayo ecacayo. Awukhoni wena ukuveza uthando lwakho. Angithi uthando liyadayisa, uthando luyimali. Uthando luyimali uthando. Akufani nathi thina sasibathanda nje abazali bethu. Asibathanda nje. Nabe oyiphuze litshwala babuye entambama sibathanda abazali bethu. Namhlanje udayisa impela yakhe.
uma ungenamali nje hayi kwabantwana abakufuni kuyafana nje yedwa unamali ufuna baze bakuthande bakudumise bakuqhakambise ngoba usunemali usukwazi ukwenza kwenzeke manje ke insizwa yakithi ngikuzwela usize uma ubhekene nesimo esinjalo ubhekene nesimo esinzima sifuna uqine kodwa uma uthembekile inhlizweni yakho unalento abathi honesty uphila impilo eyodwa straight kuyogcina wena imvelo iyohamba ibonakalisa ukuthi indala kunabantu gcina wena akhathazeki kakhulu kuyeke kufezeke konke okunye okufezekayo kodwa ekugcineni imvelo iyoyibonakalisa neqiniso bathi truth will prevail